Uyabona abantu base South Africa. Mina ngazi ukuthi nganibiza ukuthi ngithi nenjani manje ne. It seems like sometimes you understand in nonsense, right? Kube ngazi ukuthi nenzela umuntu or either lo Malema uthi mayethola imali la inikezwe America ukuthi afule wena wenze isilima ngathi nawe uyakhlephulela. Uthola khona manje my president, how did you right? Abantu they don't open their eyes. Noma ngabe kuthiwa onye president yabo ya shifter. They don't give themselves the time. Ukuthi kahle kahle what is going on? Kuningi sekwenzekile. Nivotile? Amavoto wena nikezwa iDA. Nabona shalom. Andilo Hebrew, sorry. I've read. So sorry, I was talking to a lady speaking Hebrew. Okay. Na amavoto wakhe eno wathatha uMalema wanika iDA. Azange umuzwe ethi vu. Njengomuntu vocal kwakufanele asukuma ama-fighter amani nibiza ama-fighter athi amavoto athi naku bakhombisa yonke into ibhaliwe wake wamuzwa lo Malema lo wethi vu ngicabanga ukuthi wayethula ngoba yisilima yini akayazi into eqhubekayo ukuthi yena uyenzani. People ingqondo zenu mina nginazo ukuthi isebenza kanjani. I don't know either nifuna ukuthi izentshelo umuntu anitshele emehlo ukuthi mina misel out. Leli qembu engiyenzayo ngiyatsheliwa manje ukuthi kufanele ngenzeni. uMalema watshela ukuthi uzohanda over country manje wena thula ngoba sifuna ukuthi laba bathathwe. Wathula. Do you think khona la niyakhona njengama South African noMalema? Is he pushing what you want people or is fooling you? Usebenzela nina noma usebenzela uNgcumankulu? uMalema ngoqala wayekade lapha eParliament kade kuthulekile nje right. Wanele wahamba waye America wakwenza meeting khona bembizile wabuye sevocal. Esethi Zuma must fall. Hey people ukuba yabona into South Africa nangibazi kukhona kumanje wonke umuntu uyazi ukuthi uRamaphosa isell out. Kodwa khona basathi my president mandla benomusa. Ni right amakhanda. Niyaphila emakhanda manje sibhekile ni. Why people ningahlakaniphi? Why lifuna ukudlala osopolitiki abayidlela kahle? Malema idlela kahle. Bamnika imali ukuthi yenza kanje. Fool them. Talk about this, they will be happy. And babona futhi sebangaka abantu ngosebe baningi manje abaya kuMalema because they don't want iqembu lomuntu omnyama elisurvivayo. Babona Malema kulokho ade enze irally ukuthi baningi abantu abamlandelayo. Wathi phela nawe ukukhumbula ukuthi asifuni ukuthi wonke umuntu azabona ukuthi uyayiwina because bazobona manje ukuthi siyabadlala. People vukani. Ake nivuke. Uyabona mangabe buhlakaniphile. Ngoba kuyomela ukuthi uthole ithuba uthole ushibambo. Umbuzo ukuthi uphumeleni. Yini lozizwile? People shame black people. You never understand. Yekelani ukuya kwipolitiki ngobuso nizofulwa wosopolitiki. uMalema is a sellout. And umbona le fighter yenu ngokuthi mayikhuluma ithi umhlaba. Uyazi kahle ukuthi umhlaba kwathiwa umthetho uthini. Uthi no land without compensation. Kodwa was just shouting nje. Engakhulumi ngendaba ye-threat. But hayi nani nimlandela ngoba nakho umuntu ekhuluma kakhulu. People uthanda ukulandela umuntu ngoba ekhuluma kakhulu. Sezwana anaze nje amamanki. Chaze nakucula kule EFF nizofulwa umfana waseZimbabwe eqhubela life. Uphelela mani Malema.
America imnikeza imali nakho lokhu uthathula amavoti eregiwe ucabanga ukuthi kufana naye wona makubuka nje mawuphila nje uhlezi ucabanga nje kufana naye ukuthula na lapha South Africa sinenkinga yama sellout fana basanibonile ukuthi uma umuntu evula iqembu abelungibeza nemali nangu uZuma we-expose yonke into ukuthi nakuye bafikile ucabanga ukuthi abafika kuMalema wayiyeka nemali uMalema ucabanga ukuthi wena usalandela into okuyiyo lapha kuMalema nomsenza wena isilimo funa ukuhlala phansi ucabanga umuntu ukuthi ayikhona mali kahle kahle lamaqembu liphi iqembu li right elizongenzela ifuture hayi lingenza isilima umuntu edla yedwa angifuni ukuthi ngizotshela izinto engizozi-exaggerate ukuthi why Shibambo ehambile fanele uzibuze nawe lo uhambe waya America lo Malema wena uhambe waya America ubuye kwenzani bamnikeza imali wanikezana uShibambo cha Shibambo wathola iqiniso Shibambo inophuma kuZuma mayefika lapha kuZuma uzophuma elazi iqiniso njengoba linjalo sizomshila amaqiniso bese ngeke ngithi mina umuntu mayenga understand kahle kuyofana uhambe ohlala noNxamalala wazi wonke ama sell out ama techniques uyazi ukuthi benzani so angeke uzumfule nje iqembu elingekho captured South Africa kulamaqembu amakhulu iMK EFF Bodoti inkatha Bodoti le-ANC kaRamaphosa amasimba so bonke laba bantu abasalandela lonto labazazi ukubaya kodwa mawubatshela banomlomo ongakonkebenkebe ayikho into ongayisho kubona uma abantu besafuna ukwenziwa ilimi abantu bepolitiki qhubekani kodwa sekuzokhanya manje nizozibona ukuthi sonke lesikhathi people you're being fooled by Malema you're being fooled by Nkatha you're being fooled by ANC kaRamaphosa konke lokho uzumzo expose enguthandayo icala lokurikwa ngamavoti lisekhoti yes siyazi ukuthi thatha isikhathi ukuthi liphendule kodwa zona impendulo zobuya kuwena ke ngiyazama nami ngendlela ukuthi ngoba abantu mawuthi ababonisa abantu abahlali phansi ukuthi ake ngihlaziye le ndaba ngokwami ngiyibona ukuthi yiyo na ahlale phansi ucabange ubheke uvule ingqondo don't be fooled by politician people vuka umuntu omnyama sebenzisa ingqondo sanuchazwa ukucula people qhashazwa igwerekore laseZimbabwe lidlala ngani qeda hambe lapha eAmerica febatshothe yenze nje lenze nje lithula wena amavoti lithule livotile nina people nisana kudlala ngathi sifuna lo mhlaba sifuna lo mnotho manje lifuna lo mhlaba nomnotho people hambani noJohn MK kodwa manje safuna ukudansa njengoba nidansa nicula nje into engapheli phika noma lemabenenza ithutha no Ramaphosa nenkatha ngiyaphela lapho ukuthi uthanda iqiniso uzozwa leli qiniso ngilishoyo uhlale phansi uyohlaziya uzophuma neanswer ngiyaphela lapho uvuka umuntu omnyama